Yomuntu nje uyashintsha. Biza nginabafana la egcekeni. Yebo. Uyazi ukuthi inkosi ayinawo abangani ney'ncelebane. Yebo. Nginaye ebandla labafowethu engiphila nalo ngokubambisana ey'ntweni. Ngibe nabafowethu engisebenzisana naye emsebenzini ehlukahlukene. Qhawula kithi. Ngibe ney'ngane zakwethu kithi egcekeni, ngibe nabafowethu abangisebenzelayo abangamadensi ami. Ngibe ney'ncelebane ey'phuza imali yami eGoli. Ya, ngibukise iy'ntombi mina, ngibukise ey'nsizweni. Bengingeke ngishintshe iy'mpahla, ngishintshelane nala ekhaya. Ngisho ungabiza umalumekazi la ekhaya, anginayo impahla yokuhlala ekhaya. Anginayo impahla, ibhulukwe nginalo elidabukile ngoba ifashion yasesitolo. Alikho eladabukela kumina, nginalo ibhulukwe elithunga. Angeke kuthiwa ngigqoke isicathulo sengiphethe usungule ephakethe, nangikwazi ukwenza lokho. Kusho ukuthi mina ngibizelwe emhlabeni ukuthi ngizoba umholi, ngibe yi-leader. So ngifuna